bakhonzi abahle ngicela ukuxolisa la phambaniseni uvalo luyazenza izinto eziphambene zodwa make nje kwakuya elona lwangaphezulu kwakho lokukhulumisa izinto ezingaqondakali nawe okade ungaziqondile khulume ngamanganga aseGoli namanganga ekwabona ngiyaxolisa-ke kulo ndawo uvalo zingane zikaThixo la ekhaya kube inkinga kuthiwa mawuthi into uyayijwayela ukuthi usejwayele kakhulu uthi ushaya uvalo lokubhedisa bese ugcina ungazi ukuthi kuphi la uzoma khona ngoba okwala ekhaya kujwayelwa kodwa futhi uvalo lufuneka libe liningi kuyaphambanisa ngicela uNkulunkulu angiphe ngesihlabelelo wonke umsebenzi wakhe ngesihlabelelo sekhulu namashumi amathathu nesishiyagalolunye wafikile ulandelwa
sahamba phambili kodwa ngizocela uNkulunkulu abangihlehlise ngoba usuke bekushise nezwi qhaqhazele nje abantu bengakuboni kodwa kanti wena usemakhazeni ngicela uNkulunkulu angiphe isibindi ngoba lo msebenzi unzima. Ngicela ke baba umfumbathi Mdluli angibhekele iwashi ngoba iwashi angazi noma lizobambekani njengoba sekuyisikhathi. Ngizongigada nje ke ngizomina ngizofita nje ke ngidonsa intambo uyena ngoba seyibambi siqhini. Ngizocela ke ningivulele incwadi ka Isaiah 43 verse 7 no 11. Sayivula nje ke bantwana bakaNkulunkulu lana sizophilisana ngokuthunywa uNkulunkulu usithume ukuthi siphilisane ngoba lolu hambo lunabantu abagulayo noma siyagula kodwa ke siyelashwa ngendlela eziningi njengoba abafundisi nabavangeli bekhona nabashumayeli. uNkulunkulu ayethume nje ke ukuthi akwelashwane ngoba izifo ziningi la. Kukhona ke abagulayo kwesinye isikhathi bengakufuni ukwelashwa njengohlanya yabona uhlanya lokufuna ukwelashwa kodwa usukulibona ligula wena kodwa alukufundwe ukwelashwa. Bakhona ke naye sihleli nabo la abaguliswa kuhlanya abangakufuni ukwelashwa kodwa bakhona futhi abagulayo abadingayo ukwelashwa. Amen. Akulula ukwazi ukubahlukanisa labo bantu bebehlaliswe ndawonye ngoba nalo uhlanya akuzona inhlanya ezibaleka ukuphela. Ezinye ziyacosha nje, ezinye zidla yonke into, ezinye zibheme yonke into. Uyahlala nje nalo ungaliboni kanti lusenkingeni. Manje usungakwazi ukuhlukanisa ukuthi uma kudingeka welaphe ubani ozomeka uzombona ngoba esegcuma nje ukuthi akayifunde. Nalana ke uyuza ubabone ngoba sebebheka into eyishoyo ukuthi lolu uhlanya belingawufuni lo mjovo. Kube inkinga ukuthi ke phela bengilibona lihleli nabadinga umjovo. Manje ke ngase ngiqonda nomjovo ke ngithi naye kulokuhlanya kwakhe udinga ukwelashwa kanti yena uyakwemukela ukuthi ulunge nje. Lana ke siyinhlobo ezinjalo ngakho ngizosixolela ke bakhonza abahle ngoba siyisukumeli siyathunywa. Manje ke uma sithunywa kwenzeka uzeka ngakuwena nomjovo ungaze wakhuluma kabi. Hlehlisa inkulu nje kubonakala ukuthi ngidlulile ngizobona mina monyakazi inkulu ukuthi awufuni ukwelashwa. Inhlobo ke ezinjalo la isibhekene nazo izifo ziningi ushembe usuke esithumela ukuthi asizokwelapha hayi ukuthi asizothula. Mangase ngithule la akekho ngajabula sengithunyiwe nombane ngaphuma ebamba ikhanda ukuthi uNdlovu wenzane sethunyiwa athule. Manje ke lokho akuzuzwakala ke kahle ngakho ngiyacela ukuthi nina eniye ngiceke inkulumo mase sikhulumile bese nisixolela ngoba ayikho into esuke sizoyenza. Ngikushilo ngelinye ilanga ngathi ayikho incwadi enginikwe yona ukuthi angifunde yona ngikhuluma izinto ke mhlambe ezizothandwa. uNkulunkulu vele wafaka iUSB nje washiya kanjalo. iUSB ke ikhuluma noma ngabe umnikazi usendlini bonke labo bantu abaseduze kweUSB bayizwa yonke le nto noma ngabe khona okungafanele bakuzwe umeke wayishutheka nje bayayizwa. NgiUSB ke njengamanje ngeke ngenze lutho konke okuzofika uqhamuka kuye. Amen. Amen. Lana ke izikhonzo ezinhle siyelaphana ngeindlela eziningi. Kukhona belaphekayo kabanye bengelapheki akulicala lelo kodwa ngizocela ukuthi lapha ke ngikhulume ngomsebenzi kaShembe nje ngicela ukukhuluma ngomsebenzi kaShembo owodwa onyazi lwezulu miningi izingane zikaThixo kodwa uma singakhuluma ngayo imisebenzi ngiye ngiyithathise ukuthi njengoba sila sonke silethwe imisebenzi kaShembe akekho ngathi ukhona nomsebenzi ongaphezulu komunye. Yonke imisebenzi njengoba ikwazi ukuqoqa nje ikuthathe ehlathini ikulethela ingoba ibe emkhulu kuwena. Nami lo engubonile noma ongishuma ongilethela iwona omkhulu kumina ukuthi ngaleyo ndlela awukho umsebenzi omncane kunomunye ngoba ukwazile nawe ukuthatha emavungwini ukulethela nalo size ngemisebenzi eminingi ke la bancane okungenzeka ukube beza nje ngoba bethanda udumo. Iningi lethu njengoba sila silethwe ukubona imangaliso. Amen. Incwadi ngicabanga ukuthi sivule ungiphe baba. Ngisho lowo nalowo obizwa ngegama lami
ngokuba ngimenzele ukuba udumo lwami ngamdabula ngamenza sondezani izimpumputhe ezinamehlo nezithulu ezinezindlebe mazibuthelwe ndawonye zonke izizwe. Osibusisi. Isabelelo sithe babazane izizwe nonke nani madoda babazane. Ngoba ufikile olandelwa izizwe uzongicuphela ke uGalantile 4 verse 16. Galantile uthinta amasenge idinga. Zibuthene zonke izizwe sizozwa izwi lomkhulu kunathi sonke. Nyazi lwezulu umkhulu baba noma zingakhona izitha ngeke izitha sisuse ngoba akekho ngenasitha njengoba sila kakhulu uma uphambi kwabantu uhlale unezitha ngeke ngilinganise ngithi ngisho amakhosi mancane angenazitha njengobela ukhona abangawathanda ezizweni zabo ngisho ingonyama na uqobo uyuzwe kubalwa phansi phezulu nathi sabefundisi nje kukhona abangathandi sibela kukhona abakhomba loya omunye bekho akekho umuntu ongenasitha ophambi kwabantu okusobala ukuthi inkosi sicela uThixo akunika amandla nathi asinika amandla ukuthi sikulandele ngezikhathi zonke noma izitha siyibona ngoba zikhona ezinye ziyicabanga ukuthi asiyiboni kanti siyazibona kuphela sicuphe umeke kwanyakaza bese sinyakaza kakhulu ngoba vele sesimbonile ayikho ke inkinga vele ngachaza ngokudlula ngathi inkosi yenyosi ilwelwa yinyosi akazi uyibonile inkosi yenyosi nemihlwa nomuhlwa futhi uqumbu akazi ubona ulwa uqumbu lwelwa imihlwa ngakho ke thina silindele noma yini eze ngaphezulu konyazi lwezulu Thixo sicela uNkulunkulu akumise ngenyawo zonke sikhona emva kwakho silindele ukufa noma silindele ukuphila. Amen. Lana ke ikhonze izinhle enkosini ngizobeka umsebenzi owodwa ngike ngishumayeleke bengizwa abanye bengangizwa abanye bayebelandele abanye bengalandeli ngeindlebe nangemoya siyakhuluma ke intombazane ngeke ngikhulume ngithi abantu besifazane abaziphathe kahle bese bethi ngiyabazonda ngingeneke nginandaba ngiyabathanda mina kakhulu kabi kube ngiyazenzela nje ngabe nginamakhosikazi awu10 ukube ngiyazenzela ngikwazi ukuzenzela ngibathanda nje ngempela ukuthi nje kuphela ke ngeke ungibone ngoba ngiphaphile manje ngibheka nje akaboni ukuthi ngiyambona kodwa umkamuntu futhi cha angiyihluphi nje ngaye ngoba ufana neqathele inyama eselise emlonyeni qathele inyama elisemlonyeni ungalikhipha ulidle manje ke bengadinwa ke benjalo ngibafanise lenyama kodwa ngikhuluma ngento ongeke vele uyikhiphe emlonyeni womuntu uyidle manje ke umkamuntu ngeke ngimfanise nento enjalo ukuthi noma engalidle loyanonile kodwa lona lakhe ngeke salikhipha nginike lona nama ngisathe ngibheke elinye elizoqoqwa elinonile ngizothatha lona leli selisemlonyeni ngeke ngikufanise kanjalo ngakho ngeke ngifisa ukuthi baba bamhloniphe umkamuntu amen ihlaze libi kabi ukubheka umkamuntu uzuxegisa ikhanda imbi le nto ubunungu nje futhi angiphathi khona ma umgcojo ngisho ukuthi ukhona ofanele ma eyinhlansuthi kufanele abantu abangakholwa lokho abangazi ngokukholwa ngoba akukho la bakhiwa khona ukuthi kupho okulungile nokungalungile uma kwenza ngobulana esontweni uyakhiwa njengoba ngithi nje siyelashwa ukuthi into engalungile ungayenzi ngoba uNkulunkulu akayifuni lana sisebenzela ukuyezulwini asebenzele ukuhlala lemhlabeni ukuze kube phakade akekho umuntu oyohlala lemhlabeni ukuze kube phakade manje kufanele wazi ukuthi lolu suku oluzofika kuwena kumele lukufice ulufanele ungaficwa usuku lokuhamba emhlabeni ungafanele ukuhamba emhlabeni ngathi usafanele ukulungisa
Fanele wesabe namhlanje uyabona nje bekufike lo suku lesikhathi sokuthi ngishumayele. Sifana nesikhathi sokufa lesikhathi esifike sokuthi ngishumayele ngoba ngizwe entambama lwangishaya uvalo ntambama ngazi ukuthi ngo 9 uyaphuma umphefumulo. Abantu abazi bangibona ngijabule ngihleka nje ngenza yonke into kanti mina ngiyazi ukuthi ngo 9 ngiyahamba. Manje nawe sihleli nawe lana nje awazi ukuthi uJanuary uzophela usuhambile wena kodwa imikhubo sayenza mibi. Ngaleso sikhathi uthi uyikholwa ukholelwa ungene ezulwini uzongena kanjani ezulwini mawuphambana nezinto uNkulunkulu akangazifuni. Manje uma sikhuluma ngalezo zinto baye bezwa abanye bengezwa. Ngizoke ngikhulume ngale ntombazane. Le ntombazane yayizwa ngikhuluma ngokuthi abathu kuma kancane ukuzala izingane eziningi ezinezibongo ezihlukene. Ngoba lokho kunephushana elincane kahle inhloso. Ngoba umuntu ngesikhathi ephuma kule ndoda yakuleya wazi kahle ulesi imzalisile uyakwenye futhi yomzalisa nenye yesithathu futhi yomzalisa ngo number 4 usafuna umendo ungeke sawuthola umendo. Akuyona into elula usukuthola nje ngenhlahla kaNkulunkulu kodwa akuyona into elula. Ufuna uqikelele ukuthi uma kwenzekile waphambeka zala ingane yodwa bese kukhulunywa ukuthi ke noma ngabe uyayithola esibili kodwa kube uyiswa yedwa akusuba yimix masana. Ngoba lo usuke seshaya isithombe kuwena usuke engasakubuki njengomuntu oqondile usuke sekubuke ngazi ukuthi ngeke uqale benephutha nowesibili benephutha nowesithathu kusho ukuthi nami ngivele ngizoba nephutha. Manje ngiqoqa ke leyo nto enjengaleyo ukuthi zigadeni ngoba umzimba womuntu uyithempeli kaNkulunkulu kakhulu wesifazane. Ithempeli kaNkulunkulu eligadwe uye elingagadiwe uNkulunkulu. uNkulunkulu kunikeza ithempeli nje wakushiya kanjalo wathi ligade wena. Usuligade ake wena uligade budedengu ngomhla ukuphela kusufuna intethelelo. Ngakhuluma ke nje ngendlela engakhuluma ngayo khona le makhasetini niyenizwe. Isiyezwa ke le ntombazane isiyakhuluma ke nalo eyakhuluma naye. Ithi ke yona inkinga eyeshiwe umfundisi ukuthi asiziphathe kahle. Siye sizame kodwa sihluleke. Uthi ke ngathola intombazane, ngathola ingane. Ndoyithi ngangiyikholwa ngisiyoni. Ngase ngihlubuka ngaqoma emhlabeni. Ngase ngithola ingane. Ngathi sengiyitholile ingane. Wesehluleka lo muntu ukuqhubeka nami. Ngase ngiphinda futhi ngidlulela phambili. Ngathola enye ingane. Ngithi ithi izama ukuthola umendo ngoba uma wenza ngoba usuhleli nomuntu usuzinzile kodwa engakubona umnyakazo webe sibuka phambili kufanele ke phela buke phambili ngoba akekho umuntu ongazibhekeleli iphambili ukuthi njengoba ngiphila nje namhlanje kusasa ngizobe ngiphila kanjani ebese kuyasuka kuyabona ke la kuwena ukuthi hayi engazuthi lo muntu ujolo nomphela akasami ebese ethi wothi ngizama ukuthatha isixaxa uyasuka ke manje sithatha isixaxa kanti uzofike futhi aphazame kwafika lo yamuntu futhi uthi ke wathi mase ebuya kulo esebuyele esontweni wesefike waqoma umfundisi. Cha umfundisi phela umshelila ngithi intombi nje phela intethelelo yaseyiyona ifanele ithathe. Weseyithatha umfundisi. Eseyithathile umfundisi ithi ke lengane wesephinde kwangikhulelisa umfundisi. Ithi wanethi wangikhulelisa umfundisi wahlubuka esontweni. Ubalekela isonto wangishiya futhi nalengane. Manje ke ngizoyilungisa kanjani ke lento ngoba bengithi ngilungisa yona ngokuya kumfundisi phela ngazi ukuthi umfundisi yobeza kumene usezongigeza le liyahlaze ngalenzayo. Waphinda umfundisi wangifaka elinye wesebaleka ke esontweni wazi wahlubuka yena wazi osithela. Ngaphinda ngasala futhi. Sekweyesibili manje lengane inezibongo ezihlukene. Bafowethu thina esiqomisayo. Ubomcabangela umuntu wesimame. Ngoba nawe uzelwe namantombazane. Ngeke uthande ingane yakwenu ibe driving school. Ngeke ukuthande lokho. Kufanele wazi ukuthi mawudlala ngengane yentombazane, ingane yentombazane isikhathi esiningi dependa kuwena ukuthi utheni ngomlomo. Unzima ukuthi ibone ngaphakathi ukuthi ucabangani. Manje isikhathi esiningi wena okufanele ucabange ukuthi
lo muntu uyamthanda nimbuka unyawo uzophuma phezulu ukuthi okay ke izono zakhe ngizothola sesinaye kodwa yena uyisithombe ngisithandayo ngoba ziningi izinto ongeke ukwazi ukuthola kuyena okufanele uqala uthola uthando okuqala ukuthi yena nje yedwa ngiyamthanda engakavezi ubuhle nobubi bakhe ngiyamthanda manje thina asikwenzi lokho kwesinye isikhathi uthi usumthandile umuntu ubuwenza into bafowethu kulukhulu kabi ma kona insika indoda insika mabona insika kubidlika insika akekho umuntu ozomisa indlu ngakho ngiyafisa ukuthi lokho nicabange ngoba akekho umuntu ongazalwa nentombazana mina ngake ngizokunye usibale hlala kudadewethu yinseka zokuthi udadewethu manje uwocabanga ma wenza into engalungile kumuntu wesifazane ukuthi ngesikhathi ekhaya umuntu wesifazane engibikela ukuthi wena wrong ngizwe wena wrong ngifike kuwena ngithola ungikhiphela amehlo awu uzokhipha udadewethu amehlo uphinde ukhiphele mina amehlo waphela kufanele ukuchaze lokho kusho udadewethu ukuthi kuyiphutha noma kulona hayi wadlula ke manje ke le ntombazane yayisisuka ke isiya kumfundisa umfundisi eseyishiya futhi isisuka ke yahlala ke siyaqalaza ke manje yabona uma ususale emotweni eyimbili ozaziyo kade uthembile ayisekho kosayithembile manje ukuthi ikhona imoto esazokuthatha lezi imoto uyazazi obona noma usemgwaqweni uyethempelini mawuwadlula imoto nje ozaziyo uvela ubona ukuthi kusho ngizofika late ethempelini lezi imoto izona bekufanele bezingithathile njengoba zingishile ezoqhamuka ke ngizoyibona ngani ukuthi izongithatha wese suka lo ntombazana wese ethanda umunye umuntu futhi uzokwenza njani phela usemncane wathanda umunye umuntu uyabona ke manje usiyadwanguza ke manje njengoba sephaphalaze ngisho kumfundisi usiyadwanguza manje ulahlekelwe ulayini manje wathanda omunye umuntu kanti usethanda umuntu ke manje oseyomsuculu usiyomsoconga ushembeke la ifike wasebenza khona ayikholwa le ntombazana uma uthi uyayibuza lento engiyikhulumayo ivela ikhale ngoba ithi ngisuke ngibuyisa imemory eyenzeka bese ngifikelwe inyembezi ithi ke le ntombazane lo muntu wesengithatha ke esengiyise eGoli befike eGoli sahlala naye kwase kufika lesiwombana niyasazi lesiwombana sokusoconga abantu bethathwa amakhanda sake safika mhlambe nangakini ukuthi nanti ikhanda efrijini nansi ingalo nasi isandla nanti ulimi efrijini kwakhulunywa ngalo nto kwayileso sikhathi ke bekuyileso sikhathi nje ke kule minyaka edlule ithi mayisihlele le ntombazane nalo muntu eGoli iyezwa kulele emini ngesonto uyangundazela namhlanje ngiyamletha impela kade ngiyomeluka kade yoyeluka le ntombazane ikhanda umuntu wesifazane ke mawuke wamluka ikhanda nje uyebona ukuthi umlamlele umenza into enkulu kabi kusho ukuthi umthanda impela umlukile ke lona ke usiyamuzwa kulele ke lo uyangundazela namhlanje impela ngiyamletha namhlanje ngiyamletha kade ngiyomeluka ikhanda namhlanje ithi bisibona intombazana ukuthi hayi imina lo ohanjiswayo imina bengoluka ikhanda angazi noma wazivukela noma yamvusa yonani esithi uthini uthi uzongihambisa ungisaphi namhlanje ithi wesephikwa ukuthi hayi ngithena uyakhuluma nokuthi uzongihambisa layela ke ngeke ungisendawo mina ngiyakholwa mina ngiNazaretha ayikholwa awukosi ijalida uthi hayi lo muntu angazi ukuthi wakhuluma wathini cha ithi the isihleli la selifika lelizwe elapha ya ePulpit uthi wayesethi hamba njengamanje uye ekhaya uthi uthu emini ngesonto hamba njengamanje uye ekhaya uzokunquma lo muntu namhlanje izali indaba uNkulunkulu wami uthi ngathi ngiyabuza ngenhliziyo ukuthi ngizohamba kanjani ngo2 ngisuka eGoli uyezweni lakubo izwe lakubo uma usuka eGoli ngemoto 6 hours mhlawumbe ngizogcina ngilichazile izwe lakubo intshumayelo iyodwa lapho baba namba beyenza yambili anengikhuzeleni omunye
uthi ke yayisithi ke laselithi lelizwi hamba namhlanje uye ekhaya manje hamba ekhaya uthi ngase ngibuza ngizohamba kanjani uthi wesethi phuma cela hamba ucela uthi uyothenga airtime wese itshela lengwavumani wathi uthenga airtime cela ukuthenga airtime yayisinikeza ithuba ukuthi uthenga airtime ethilo wese hamba waphatha iselula phathi imali uyothenga airtime phela kwase kuba icathulo kuyahamba ke uyothenga ke iairtime uyohamba ke uyothenga airtime uthi uthe mefike ekuthengeni airtime la selifika lelizwi lathi njengamanje hamba ekhaya wathi ngizohamba kanjani lathi lelizwi khumula icathulo ushiye la ushiye isikhwama semali la ushiye iselula la zontathu lezi zinto iselula isikhwama semali icathulo konke akusale la wathi hamba ngeinyawo uzofika ekhaya uthi wathi imina unyazi lwezulu akakholwa lo mntwana uthi seyingena indlela amkhombisa nansi indlela hamba wahamba uthi ngangena emgwaqweni ngangeke usuke egoli ngonyawo uzizweni la kubo holo la ngakithi kwanqamula ngonyawo uthi wahamba 3 days kodwa awuzukukholwa ke lokho kodwa nje ima ngilinde nje uzozwe egcinene ngoba abanye abantu uyothi uma ukhuluma indaba uyibona ngathi ithatha ngehaba mina noma ngixoxa nje kahle anginaso isikhathi manje ngixoxa nje noma ngabe kuyahlekisa noma ngabe akuhlekisi kodwa uma ukulandela kuyiqiniso uthi ke sahamba ke uthi ngahamba ke uthi mangihamba emgwaqweni uthi lithi lelizwi musuhambe emgwaqweni ngene ehlathini uthi ngingene ehlathini uthi ngithi ngiyangena ehlathini ngehluleke ukuhamba ehlathini ngiphumele emgwaqweni uthi ngihambe uthi kwahlwa uthi kwathe ebusuku uthi kwasekuqhamuka imoto lapha ekhanyisa amalamba uthi lapho uyimoto entathu uthi lathi lelizwi uyabona lezi yamoto entathu eziza lapha zifuna wena ngene ehlathini zadlula lezi moto wese ephuma ehlathini wangena emgwaqweni wayibeka emgwaqweni uthi wathezwa uthi lulodwa usuka kalahamba kwaze kwasa nemini inkinga la ikhona manje ngembuzo wawungalambile uthi ngangalambile ngangafuni manzi uthi walibeka endleleni uthi kwaqhamuka imoto uthi yathi mayiqhamuka leya moto uthi laselithi lelizwi mise leya moto ugebele kuyona uthi ngayimisa uthi ngane ngayimisa nje ngazivula isicapha uthi lathi vala ungangeni uthi ngasitsha icapha ngavala ngaphoseka ehlathini uthi bathi hawu uhlanya lolu liyahlanya uthi ngahamba uthi yahamba imoto uthi ngangena ehlathini ngaguduza uthi ngithe ngiphuma ehlathini sekumnyama angisazi ukuthi ngihamba kahle uthi laselithi lelizwi lalela kusudukile nanku umgwaqo ekhaya lemkhombisa imoto ehambayo lathi uyabona lezi moto ekhanyisa lapha izona eziye ekhaya hambe khona uye kuya mgwaqo ngikhuluma ngawe nyazi ukuthi noma izitha ngabhinqa amashoba cha ngeke baba sisuke eduze kwakho nina enibhinqa amashoba wabhinqa nje bafowethu nabo oqala babhinqa amashoba bazi basala nje okubuhlungu uma uzodukiswa umuntu owakhetha inkosi njengawe kuhlungu ke lokho ukuthi udukiswe umuntu owakhetha inkosi njengawe kusobala ukuthi awazi la ufuna ukuya khona mawulandela indoda nje engene endlini encane iphume nayo njengawe ngicabanga ukuthi elakini vele likulahlile kuphela ukuthi nje awukalahleki kodwa kona ulahliwe uthi ngahamba ke ngaya kulo mgwaqo lo ngafika ngangena uthi ngalibophela ngiye ekhaya uthi wathi emeli bophele ekhaya uthi kwaqhamuka iveni yamaphoyisa uthi la selithi ngena uthi ngangena yangithatha yangibeka eMnambiti uthi wasuka lapho ngenyawo uyaqhubeka ezweni lakubo uthi nakhona wazi wasizwa iveni futhi amaphoyisa eyamthatha yayomfaka esibhedlela sangakubo ilapho lafika wafonela khona abazali bakhe bafika wahlala inyanga yonke esibhedlela elungisa umzimba wakhe inyawo zidabuke eziphelile kodwa nje usuku olulodwa uthi ngalihamba ubusuku nemini
udukiswe indoda ebizwa umsocongo. Umuntu wesifazane uthembele kakhulu endodeni. Akukho futhi angakwenza ngoba lapha lalandwa khona walandelwa ukuzokhipha thina ehlathini. Thina sasihlalele ehlathini. Uma ngikhuluma ngithi indoda umuntu wasehlathini bebona abantu engazuthi ngisuke ngikhuluma nje ngoba ngiqhuba amancoko. Akubona amancoko lawo. Indoda vele umuntu wasehlathini. Futhi mangisuke ngitshela omama ngithi ningakhohlwa bomama. Indoda ixoli. Cha. Cha. Hayi phela ngithi ngikhuluma iqiniso. Yebo. Ayixoli indoda ayikhohlwa into wayenzayo. Indoda injengendlovu. Ayikhohlwa indoda. Ngiyabona ukuthi ngoba kwaba sehlathini bonke ingakho badalwa ngenhliziyo yodwa indlovu nendoda. Ngoba indoda ayikhohlwa. Ngithi ngiza nendaba ke. Njengoba ngithi ayikhohlwa kufanele ngibatshele ukuthi niyakhohlwa nibe ningakhohlwa. Uqhamuka omunye umama ngizobe ngixoxeliye mhlawumbe ngizoqhubeka nje kodwa ngizobe ngixoxeliye efika futhi. Uqhamuka omunye umama ke ngisewumvangeli. Ngiyadlula nje ke ngakwakhe mangiphuma emsebenzini. Uzongixolela mekhona. Kodwa ke sithi isikhathi ngisewumvangeli kodwa phela engaba khona ke ngoba phela nami ngumvangeli ngiyangifanga naye akaka. Ngiyadlula ke ebese ethi lo mama ngisize umvangeli ake uzongincengela ubaba wakwami. Baba wami unenhliziyo elikhulu kakhulu. Akakholwa. Ngithi ngikhuluma le ndaba ukuthi indoda ayixoli. Ithi lo baba saqabana eminyakeni eminingi edlule namhlanje akangixolile. Angisazi noma wangixoxelani lapho kodwa bese ngicina ngivumile ukuthi ngizofika kwakhe. Ngizobese ngithi akonitshela kodwa ubaba ukuthi ngiyeza cha mtshela ivume le ndoda. Le ndoda ilungile nje mayikhuluma kodwa ibambe ukuthi ngeke ngidelele le ngibambile. Ngifike ke sihlale ke kosofa ke kukhulunyweke awubeke ke mama kwenze njani bese beka umama. Uthi umama cha ubaba waye ephuma emsebenzini ebusuku ngo9. Wafica ingane yentombazane encane mhlambe nayi khona nje. Kodwa akangizusho phela ukuthi kwakulaphi. Iyona ezozazela ukuthi umfundi sikhuluma le ndaba yakithi. Kodwa ngelapha ke ngayo abantu mntana mawukhona ngoba nodokotela usindisa umuntu ngomthasindise ngawo umunye. Akaqali ngowakho ukuthi hayi loyana noma asinda lo ukuthi wena ngikuqale lo umunye cha. Nenkantolo igweba umunye ngeqala yagweba ngalo umunye imnika isigwebo esifanayo. Ukusho ukuthi indlela osindise ngawo umuntu iyasebenza mosusindisa umunye futhi. Manje ke ngilekelela kabanye abazokwenza iphuthe njengelakho ukuthi webo mama noma singathandana kanjani kodwa ungakhohlwa ukuthi ukhuluma into elihlungu uma usudiniwe ngoba ngeke ngikhohlwa noma singahleka kanjani sizale ingane siyishumi ngemva kwalokho kodwa ngikhohliwe ukuthi khonto wayishona. Uthi ke lo mama wesesuka lo baba ephuma emsebenzini ngo9 weseyishaying ufica ingane ezimbili zihlele stephisini. Ngaphakathi nje ekhaya ngaphakathi koganga hayi ngaphandle emgwaqweni ngaphakathi koganga nje uma ungena esangweni nazi itebhisi usuzoqeqesha kuye ekhaya ke indlu kwenanzi uyafica zihlele izingane ngiyacabanga zazise neminyaka ne16 17 15 lapho nje iyayingena emintombazanini iyayo ngiyabona basekwase kuzwe igazi lithanda ukufudumala sekufuna ukukhuluma indaba eziningi kubili ke kuyakhuluma eseshale yakhe lo baba eshayela ukuthi ifunana eminyango ngalesikhathi angene ngesikhathi ikhala ingane iqangatheke ingene ekhaya useyiphoxele phela izokhala phakame isizwe noma ngabe uyishaya kancane izokhala ukuthi hey umaka ngilekelele nangu babe ngiphoxa yakhala wayesephuma umama wathi uyishayelani ingane yami wazi ngani ukuthi lenga wazi ngani ukuthi lengane yakho ungathini uma kube lengane kuyona yakho washo kanjalo wathi uyishayelani ngani ungathini uma kube lengane kuyona yakho hayibo wayethi mawucabanga ke wena ungakhohlwe leyo manje uzomkhuza kanjani ke omunye umama ngoba phela ngizukuya ku14 ngiyokhuza umama nekufanele ngikhuze lethempelini ngoba phela kufanele ngiyikhuze la ngoba kufanele omama bebethi mabediniwe bese befuna ukukhipha ingonyuluka ngoba iyona into abashaya ngayo omama ukukhuluma ngoba izandla zikho abakwazi ukushaya indoda omama manje ebese uzokhipha ulaka lakhe ngokukhuluma ebese bekuhlamvu nje uzothi phaqe ebusweni ungaphinde ebusuku ngiyangiqwashisa ukuthi
ongaze wayikhuluma into ezokuxabanisa unomphela